Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sibingelele mbukeli weSiyaviva TV1. Alesi sikhathi obingelelayo ubhidliza imizi amanye amadoda amaqede kuvuko wakhe sibuya nentombi abafokazana bebeke inkomo bethu bese ngabedla amasiyene egonile encela impahla. Bathi mathanda idudla ngoba encane zimbangela amakhaza. Uyazi ke mbukeli ngalesi sikhathi njenge channel enkulu eningizimu Afrika ekusondezela abelaphi bendabuko kumagumba amane omhlaba. Namhlanje ke eduze kwami ngihleli nodokotela, ngihleli nomelaphi, ngihleli nomqaqi wenkinga zakho wena mbukeli njengoba ke usibukele ngalesi sikhathi kuSiyaviva TV1. Dokotela wabantu ngicela ukupha ithuba uzethule kubantu igama lakho nokusho nje ukuthi ke udokotela uzinze kuphi, udabuka kuphi, usebenza kanjani. Angibukele ngibingelele kakhulu babukeli nebathandi behlelo Siyaviva TV1 umsakazi wami lokhulumako uDr MHLANTI wase Swaziland ngisebenzela khona ekhaya enzaweni kaManzini banako ukuhle igoli ngithi bonke ababukeli nebalandzeli nebathandi baloluhlela silutho ngaphandle kwenu Dokotela MHLANTI. Awu so amadoda ngiyakuzwa dokotela ubalula indaba ukuthi ke useSwazini. Mawuthi useSwazini dokotela ukhona ngokuhlala noma ila esigodle esikhona uphinda futhi uthinta igoli. Asibacacisela abantu ukuze bangalahleki bengaduka abantu bakho dokotela. Eswatini ila usebenzela khona ngokwesigodlo. Egoli ila ofikela khona mawuzozenza umsebenzi wakho wethoba. Unjalo. Ningizimu Afrika udokotela ke njengoba sihleli naye namhlanje uza neindaba ezinkulu neindaba ezimnandi uthi ke nje cha lapha ngomhla ka28 29 30 kuNovember inkulu indaba eKapa lodumo ise Cap Towne ke lapho kushuthi kubantu nje abasondelene nendawo zase Cap Towne kungaba lapha koKhayelitsha kodutshwa kuzona zonke izinkalo zase Cape Town. Uthi udokotela sondela sihlangane ngomhla ka28 29 30 kuNovember. Dokotela ngifuna ishiwe wena le yini lengaka ethi wena biza abantu bahlangane nawe eCape Town. Mphathi welihlelo mina ngiseswatini ekulapha la ngikusebenza bese kuthi egoli ngibohle ngiba khona nangabe khona abantu abangicelile babhuka ngiba khona emalanga lamabili. Manje ke base khale kakhulu abantu base Cape Town basibacela ukuthi ngisonzele ngasho ngathi nayi ngawufika masinyane uma kuphela lenyanga bonke abantu eCape Town labangcingawo labafuna tandla abasonzele nyaube ngikhona ndabe ngiphethe ngikuthela khona sive kuthiwa umkhanike ngekho awu so ngabe ngiphethe nje leyo nto lo mkhanike ngekho ngiyele ngiphakamisa ngawo isigubhu ngiyele ngiphakamisa ngawo iphondo ngiyele ngiphakamisa ngawo ibhodlela ngiyele ngiphakamisa ngawo umuntu nangabe lo muntu ukhontola ifunayo mhlawumbe ufuna ukucina noma isiphakamiso noma ufuna into enhlanhla lo mkhanike ngekho ngiyejelele ndabe ngehle nawo nje kuphela nguye baba lethi into zonke lentibala. Awu dokotela MHLANTI kumbula ke mbukeli ukuthi ke udokotela uyatholakala enombolweni ethi ke 07186814459 07186814459 yona nombolo ke leyo ozokuthi ke umthinte kuyona ke udokotela iyasebenza nsuku zonke kodwa ke isikakhulukazi ngalomhla ka28 29 and 30 ungakwazi ke ukuthi ke ubhalise kusenesikhathi mawufisa ke ukuhlangana naye udokotela endaweni yase Woodstock eCape Town ila udokotela athi ke uzobe efikele khona noma ke ila ezobe ke ehlanganele khona nabantu so wena uzothi mawumthinta kule nombolo ukwazi ukuthi ke uyibekisele indawo kwispecially esingomhla ka29 28 29 and 30 dokotela uzothi omunye kodwa ngiyezwa nje ukuthi ispecial but udokotela akasitshela ukuthi ispecially esizobe sihamba nani ngitholani lapha dokotela and athina manana so kuze kube special sisuka kuphi siya kuphi le special mphathi wami sehle kakhulu siyafa tabe ke ibhodlela lenhlanhla nga 5.5 5500 bese kuba liphondo lezitha yahamba nga 7500 kube isigubhu senhlanhla
siyaba nga 10,500 bese kuthi lijaji lemkhanike ngekho lona lamba nga 9.5 bese ke sekuba lihlangana imali sebhavu lenhlanhla uyasho umuntu ukuthi ufuna ini ngoba dalo bakhaya Dokotela ulwa kakhulu induko oyiphethe zidonsa kakhulu ngiyakuzwa ukuthi hayi ugabe ngezinto eziseqophelweni eliphezulu mawukhuluma ngohlanga lwenhlanhla ukhuluma ngesigubhu senhlanhla ukhuluma ngophondo lwezitha kushuthi lapho sibheka umuntu onjani sibheka umuntu okusiphi isimo ngokusebenza ngabe umuntu onamabhizinisi ngabe umuntu ozisebenzayo noma ngabe umuntu osendimeni ethize noma ngabe umuntu ophantayo nje mhlawumbe unebhizinisi lakhe ishishini uyadayisa ibapha abantu othi dokotela basondele kakhulu ngamandla lezinto uye wayibona zibadonsela abantu noma zibaphakamisa umuntu umphathi wami lofuna nje kusukuma lofuna kusungula into lezide asonzele umuntu lokusebenzayo noma lonebhizinisi lengacaci lengakhanyi akasonzele ngumuntu ofuna ukuvula ibhizinisi akasonzele ngumuntu lofuna umsebenzi noma lofuna isikhundla akasonzele umuntu lo inyanga noma lo lapha noma umuntu onelisondo lelingacaci kahle akasonzele tandla divulekile inombolo 0718681459 iyona nombolo oyithola kuyona ke udokotela uMhlanti ozinze lapha endaweni ke yakwaManzini eSwatini siyazwa ke eSwazini dokotela imajazwa kakhulu ngesandla uqinise kakhulu yini uqinise kakhulu dokotela ngoba hayi ngale dokotela unjani uqinisa kakhulu abantu ke abamthola udokotela eKapa mawuseKapa nje noma use Cap Towne mangakubeka kanjalo sondela ngomhla ka 28-29 kuNovember unyaka usuyosonga uthi udokotela cha ake ngibazwele abantu bangaye kuChristmas abantu benfinyekile beqala unyaka omusha dokotela izinto zabo zikhahlela ziyaphezulu ziphakama dokotela ngicela inamba ibizwe wena manje ukuze baqonde ukuthi yakho ngempela inamba yami lengifonelwa kiyo ithi 083 885 4017 bese kuthi lenye ithi +268 76951392 yaseSwazini leyo bese kuthi lebe ibizwa umkhulu inombolo abantu abawubhalisa kiyo ithi 071 86 81 459 iyobhalisa ke le bantu ababhalisa kuseni isikhathi sowathi ukuthi sithathe linani nje lebantu mhla simbili abangidedi kuphela ngoba angifuni abantu abaningi kakhulu mphathi wami uyizweleke mbukeli weSiyaviva TV1 imbilane yasona umsila uyabezela uthi udokotela nje aba u30 kuphela akube ukhona ke leso sibalo sabanga u30 mawufisa ukuba ingxenye ke yespecialist ka dokotela uMhlanti esilapha endaweni yase Cape Town eWoodstock wena ke phuthuma ubhalise enombolweni 071 8681 459 iyona nombolo ozothi ke ubhalise kuyona ubhalisela umhla ka 28 29 and 30 kuNovember kuyo yona le ephezulu u2024 udokotela ke ukubalulile ukuthi siyohlangana ngalo lolo langa le special esiyingqeze vele ke nokho dokotela omkhulu balelisa kubantu bakho abakho nabantu njengoba sibaletha nje bukhoma kanje siletha bukhoma kubona abakho khuluma nabo kwamazwi akho okugcina dokotela ukubamema ngaleli yalanga ukuthi bayodibana nani cha abantu inkosi yaba batilungiselele bashisa impepho emakhaya kepha into esifufumishisa ekhaya ngabe ekhaya lihlobile noma umsamo uyaphila emadloti yakhona bakhanyisa bakhandlela abantu balungele ukuthi ngisendleleni bathatha indoda yabo ngalowo mhla ka 28 29 na 30 ngiyobe ngikhona ke Cape Town ngoba bangithola bakhala ngisekhaya kude naseGoli kude and banibethe ama passport bayongithola ke khona eCape Town ngoba ngifika bekucala kugcina siyobona ngeminyaka olandzelako bese kuthi kulaba seSwatini ngiyobuya kibo umhla ka 7 December yes mkhulu sibonga kakhulu neNingizimu Afrika ngosibalela isikhathi ungakhohlwa ke ukusubscribe ucindezele ulike ushare ngamandla uthando lunye siyabonga abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalo yakhonizwa imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalo yakhonizwa
ngishidele imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile wena wesondele emkhunjini kanokho uzophila wamthwesa amandla usiza abantu abagula nabahluphekile nawe sondele emkhunjini kanokho Yebabiyamba lenqola Yebabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikanowa Yeyigibela umkumbikanowa nawe sondele emkhunjini kanowa khon'uzophila Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa